Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Of the day on Mega Grace Hour. Our verse of the day namhlanje ekseni, the book of Amahubo 35 verse 1. Phikisana Jehova nabaphikisana nami, ulwe nabo abalwa nami. Ihubo lika Davide namhlanje ekseni, phikisana Jehova nabaphikisana nami, ulwe nalabo abalwa nami ekseni. Funa ukusho njalo namhlanje ekseni, noma iziphi izinto ezithunywe isitha ukuzolwisana nempilo yakho, nanoma ibapha abantu abathunywe isitha ukuzolwisana nempilo yakho, nanoma yiluphi uhlobo lobuhlungu oluthunywe isitha ukuzolwisana nempilo yakho, nanoma ngabe iziphi izimpi ezizama ukudonsa impilo yakho phansi, sengathi ungathi uqala usuku namhlanje uJehova elwisane nakho konke ukulwisana nawe, alwisane nezimpi ezilwa nawe, elwisane nabantu abafuna ukudonsela phansi. uNkulunkulu sengathi engavuka namhlanje, aphaphame namhlanje, uphaphame namhlanje uNkulunkulu bese yalwa nalo lonke uhlobo oluzama ukudonsela phansi. Angazi iziphi izimpi ezifuna ukukushonisa phansi, kodwa namhlanje ekseni ngiyamemezela ukuthi uJehova alwisane nezinto ezilwa nawe, aphikisane nezinto eziphikisana nawe, aphikisane nezinto ezifuna ukungcwaba uphila, aphikisane nabantu abafuna ukukushonisa phansi, abangafuni ukubona uphumelela, aphikisane namazwi akhulunywa ungazi, aphikisane namazwi akhulunywa phezulu kwegama lakho ukuthi awusoze waba yilutho, awusoze waphumelela. Engathi uNkulunkulu namhlanje ngalwisana nazo zonke lezo zinto, alwisane nokungasebenzi, alwisane nenhlupheko, alwisane nobuhlungu obulwisana nempilo yakho ukuze uphumelele, ube lento uNkulunkulu afuna ukuthi ube yiyona. May the Lord arise this morning and fight against all the enemies and fight against the opposition that is pulling you down. Ngathi uNkulunkulu engavuka namhlanje akunqobele zonke izitha zakho, akunqobele zonke nezifo zakho, akunqobele nabo bonke ubuhlungu obhekene nabo ekseni. Phakama Jehova namhlanje, uphikisane nabaphikisana nami, ulwe nabalwa nami, ulwe nenhlupheko, ulwe nosizi, ulwe nezimpi. Phakama Jehova namhlanje, ulwe nalaba bantu abadlule ezimpini ezibuhlungu. Phakama Jehova namhlanje, usule laba abanezinyembezi ekseni. Phakama Jehova, ulwe nalaba abafuna ukuphuma ezintweni abangakwazi ukuphuma. Phakama Jehova ekseni, usize labantwana abafuna ukuphuma ezinkingeni abayithola bekuzo. Phakama Jehova, ukhulule labo mama abavuka ngezinyembezi, belale ngezinyembezi. Phakama Jehova, ulula isandla sakho, unqobele laba abahlulekayo namhlanje ekseni. May the Lord arise, may your enemies be scattered. May the Lord arise and may you come out victoriously. May you arise this morning and shine. Makubonakala inkazimulo kaNkulunkulu phezukwakho, makubonakala isandla sika Jehova phezukwempilo yakho. Nayi kuphe bekukushonisa phansi, uzophuma kukho, unqobe kukhona, ngoba uNkulunkulu nawe. Namhlanje uNkulunkulu uqala ipage elisha empilweni yakho. Uzophikisana nabaphikisana nawe, uzolwa nabalwa nawe. Wonke amacebo acetshwayo naplanayo ungazi, uJehova uzolwa nawo. Bazolwa bodwa, bexabaneni bodwa, bavukela impilo yakho. Nezitha zonke namadimoni akhe athunyelwe emzini wakho ayophambana phezu komuzi wakho, alwe odwa, akufune engakutholi, abheke igama lakho efuna ukukushonisa phansi, engalitholi igama lakho, ngoba uJehova uzolwisana nabalwisana nawe. Abafuna ukucekela phansi bayothi behlangene, bethi befuna ukulwa nawe, bevele bexabane nodwa, beshayane bodwa, koze kusekuseni bezama ukukubamba bengakutholi, bengakubambi, bengakwazi ukukubona, ngoba uNkulunkulu uzolwisana nabalwisana nawe, alwe nezimpi ezikulwisayo. Bazoceba baplane, kodwa weka alikho nelilodwa iplan eyophumelela. Onke ama strategies zonke ngeke azaphumelela, ngoba uNkulunkulu uzolwisana nazo zonke izinto ezilwisana nempilo yakho. Zonke izimo ezikhishiwe nangaphansi komhlaba, nangaphansi kolwandle, naphezulu emkhathini ezithunyelwe kuwe, zizokufuna ubusuku bonke ezingakutholi, zizolithungathi igama lakho zingalitholi, ngoba uJehova uzolwisana nakho konke okulwisana nawe. Phikisana Jehova nabaphikisana nami, ulwe nabalwa nami, unqoba abafuna ukunginqoba, abangicebela izinto ezimbi banqobe Jehova. Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Ngiyavuma. Ngisebenzise Nkosi yami. Ngeze ungigezisise. Ngibe muhle nami. Muhle nami. Bengiyintandane, ngingenakhaya. Bengiyintandane. Ngingenakhaya baba wami. Ngingenakhaya. Ngihamba ngilala. Ngingenakhaya. Ngilala baba. Noma ngikuphi lapho ngihlwela khona. Kuphi na? Suka kimi. Suka kimi. Suka kimi Sathane. Suka kimi Sathane. Ngoba nginoJesu wami. NginoJesu wami. Uyangiphilisa. Uyangiphilisa. Nami sengizizwa ngimsulwa. Ngimsulwa. Yebo ngiyavuma baba. Yebo ngiyavuma baba, ngisebenzise. Ngisebenzise baba wami. Ngigeze, ngigezisise Nkosi yami. Ngibe muhle. Ngifana namanye amakhosi. Yebo ngiyavuma baba. Yebo ngiyavuma baba wami. Sebenzise baba. Sebenzise baba. Ngigeze Nkulunkulu wami. Ngigeze, ngigezisise. Ngifane namanye amakhono. Yebo ngiyavuma baba. Yebo ngiyavuma baba wami. Sebenzise mdali. Ngigeze Nkulunkulu wami. Ngigeze, ngigezisise. Nami ngibe muhle. Ngibe muhle ebusweni bakho Nkulunkulu wami. Sebenzise baba. Sebenzise Nkulunkulu wami. Ngiyavuma ngisebenzise. Sebenzise Nkulunkulu wami. Ngigeze Nkulunkulu wami. Ngigeze, ngigezisise baba. Nami ngibe muhle. Ngibe muhle ebusweni bakho Nkulunkulu wami. Ngibe muhle. Udumo 71.4 FM olwakho nawe.